Awubhekisa udumo. Akekho omunye. Odumo ithekno maphethelo. Yedwa. Ayi kodwa bhala ngisokola wefone ngikushutha ngayo. Imnyama. Sithembe uNkulunkulu ngoba namadlozi akithi ajabulile namhlanje. Yeah. Indaba eyenzekile ekhaya futhi ngiyabona umphakathi ukuthi iqiniso ngempela. Lento engijwayele ukutshela yona iqiniso. Ngiyabona ukuthi ngempela ngiyafuna ukusizakala. Yeah. Bengicela ngoba nje uma ukhulumile wathi ngeke ngikwazi futhi ukuhlala ekhaya. Ngoba ngemphumelelo bengahlala ekhaya ngoba kwenzeka yonke lento. Yeah. Walisho yonke iqiniso lilandele TikTok bazalwane ngiyacela nisupport. Ngiyacela ngawo wonke amandla nisupport nje ningisize impilo yami ukuthi ishintshe. Yeah. Ngoba sengibonile ukuthi ngisenkingeni ngempela ngiyafuna ukusizakala. Yeah. Ngoba ngibonile uma sikhuluma nomama ngithi mina hayi sihlela ukuthi sizokushiya ke la. Wathi umama mayekhona indlela siyacela ukuthi Zwide uhambe naye. Angasali ngenxa yezathu nezathu akayishilo abanye abantu bazoyilandela yonke into ku YouTube channel ethi Zwide Production ngizoposta nje yonke ivideo ephelele washo ukuthi hayi ngiyacela ukuthi mayekhona indlela ahambe ayolala noma kwi shelter hayi ngoba ekuxosha ugwema lokho nalokho esixoxile thina naye yabo so nami ngiyagcizela bafowethu mina ngiseyintwana encane noma ungibonile abanye nabo sebayangibona ezithombeni la kuma video ngiseyintwana encane amandla nginawo angina next angisebenzi ngiliphanta phanta ngokuyishuthela so into engenza ngigcizelele lokho ukuthi abantu ngicela basupport yabo nje ngosuku mhlawumbe mathwa noma ngisho ukuthi 10 rand about 5 bawenza umehluko usuke sizokwazi kusasa udle khona kunzima ukuthi sohlezi sicela kodwa lo namandla mefaka u10 rand 20 rand 100 lokho kusuka enhlizweni yakhe kuzowenza umehluko bebesoduma uzokwazi ukuthi alale shelter bebesoduma uzokwazi ukuthi mayifika kimi ngimthengele ukudla yabo kuyawenza kakhulu umehluko lokho ke sengithatha isinqumo sokuthi ke abanye abantu lapho umuntu ufaka u10 rand 20 ngeke ngimpost because ngalesikhathi ngimposta lapho uzobona ngathi ngiyamhlambalaza yabo abanye bogcina sebefaka ukuthi ngizofaka u10 rand uZwide ngipost angeke ngibaposte laba benza kanjalo kodwa ngiyengithanda ukuthi lo fake kakhulu ngithi hayi angingafihli angimposte lo muntu lo because abanye kutshela ngithi hayi kunengane engifakele la u20 rand ethe kuthanda kakhulu noma ngasayipostanga kodwa ngisuke ngikutshelile yebo lonto leyo afaka u500 straight ngiyakhumula ngikutshela ukuthi kunomuntu ofaka 500 ngcono ngoba uyakhumbula angisho ukuthi imali uma inkulu sengizovele ngifihle ngithi futhi kwaqala akekho omunye osafaka imali enkulu phandle kamapule ofaka u200 260 wakunika cash kuzoba umfethu lo sesibhedlela ngiyalikhohle igama lakhe uthi ubani hayi abanye kuba 100 50 10 20 yabo so sihambile saye ekhaya sesibuyile ngoba kuduma amabhasi kudlula nemoto sila eThekwini njengamanje noBhebs Odumo bazi ingane zikujabulela ebhasini ngicela TikTok bazi ingane zikujabulela lapha kuno ebhasini ziyazi uBhebs Odumo yatrend okay bengisala ukuthi sihambile saye ekhaya umama wakamukela kahle nakhuluma kwakuhle yonke into wangibona nami ukuthi ngimncane impela amandla nginawo sabuya nawe la so njengobuyela akukho mnandi phela ukuthi uzolala estradini yabo nje ngale mali inde 60 rand enye sesisebenzisile ubonile ngeke ngichaza kakhulu senzeni ngayo senzani kodwa isebenzile ubonile ngalo 60 rand ngithi 30 rand namba obamba nje take away udle ngo30 rand omunye ungalala esikhotheni mfethu ugqoka impahla ezinhle kanje hambe yolala eshelter ube right ube safe ngikushutha ngefoni emnyama man hey ngoba esho no Zwide inkosi yami usho exact into eshoma ngiyayicelela inkosi yami support abantu bakithi ngiyayicelela uNkulunkulu uzohleze nani endleleni ingane yaNkulunkulu mina ngoba nizwile ukuthi uma ekhaya nje uNkulunkulu wasidala kodwa abantu nje bavetane baniswela phansi uma uyasho ukuthi funa ngabe uxoshe emgqomeni uNkulunkulu akekho akakholwa akathandaza ngabe uxoshe emgqomeni nezinto zabantu hey wababile lo mazi ngwazwile nami kwathi ukuthi ebekuya ngabanye abantu bafise ngabe udle emgqonyeni kodwa ngomthandaza kahle emgqonyeni
hayi kulungile bebsodum yobamba sibambane azo